hicimos manzozo. Joselinda Beshisaya, no hicimos manzozo. Wena lo wa president wamabhinqa. Uyazi kuyoba inhlahla ukuthi njengoba umcineka noGebe engezwene nje kuyoba inhlahla ungekho involved kulento. Kuyoba inhlahla ungekho phakathi kwabo bobabili. Ngoba mina ngiyakwazi ngithi uyakhumbula ukuthi ngiyakwazi ngithi uyoba inhlahla ungekho in between labantu boku2 wena. Uyoba inhlahla kungewena obe ikhoze ukuthi labantu bengezwani. Kuyoba inhlahla. Bengulindele vele ukuthi njengoba ziya kumbuso wamaciko nje uzoqala ke wenza life ulokhu uzoeza la wena. Ngoba yini usafuna ukuqhubeka nawo lento lena ubaqhathwe phambili njengoba ubaqhatha nje. Wena angithi uGebe uyazi ukuthi kade niphusha na indaba kaKhongolose. Ayithi uyakwazi lokho. So umcineka njengoba engathi unotshatha njengale yawo sombone ukuthi ungapheshe wena mculu. So manje njengoba usuqala nje usulokhu uthi ujabule kabi ujabule uyafa njengoba benjena nje bengezona bobabili. Nithi ke mina kuyoba inhlahla ungeyona ikhozi yokuthi labantu ababili bengezwani wena mculu. Into engizokutshela yona ke phakade na umphako wakho. Wathi wena amabhinqa umuntu ongafuna ukulandela wena njengoba ubuya kaKhongolose nje akakiyeke. Ofunayo akaqhubeke. Sathi ke thina kuwe chunu ibambe lapho ke. Ngaphesheya nathi soyibamba ngaphesheya. Esingakufuni ihlukana no ukuhamba ukhohlisa abantu lokuthi upresident of the Bhinqa Nation. Hlukana nalokho kulokuthi upresident of the Bhinqa Nation ube wazi ukuthi wena ujikela amabhinqa. Kade bengaka abantu bebebuku life wakhe izolo. Bebebangaki. Shame on you. Shame on you. Sasho sasokubamba lomncane khona. Sokubamba lomncane khona. Uphuphile ngizwe uphuphile uyisha uphuphile. Ziyakhala manje. Awushin